Siyaviva TV1 uyazizwa inews. Ngikubingelele mlaleli endabeni zeSiyaviva TV1 lezindaba zifundela uSabelo Celekhulu. Inkantolo enkulu yaseThekwini isichithe nezindleko isicelo sikasomabhizinisi wakuleli dolobha uKelvin Mathibeli sokudlulisela phambili icala. I-Democratic Alliance inqumela iNkatha Freedom Party ukwayekatiki ukuba isukumele inkohlakalo edlalubo komasipala abangaphansi kwayo uma isafuna baqhubeke ngokubusa ngokubambisana. Umfundi uVusumuzi ungumsunguli wekhaya labafundi lebamaphumulo echaza kabanzi ngokudela kwabo bonke okusemhlabeni. Babalelwa ko-100 abantu abalaxaza izinto ezisemqoka empilweni yabo baqoma ukuyohlala eDabango kwamaphumulo lapho bethi babelela khona umbuso wezulu. Inkantolo enkulu yaseThekwini isichithe nezindleko isicelo sikasomabhizinisi wakuleli dolobha uKelvin Mathibeli sokudlulisela phambili icala. Lezi zindaba zidalulwe ngukhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal uColonel Robert Majunda ukuthi uMathibeli ubefaka isicelo sokuphikisa isinqumo esakhishwa inkantolo ngoFebruary 26 nonyaka. Inkantolo yamyalela ukuthi asuse zonke izinkulumo zakhe awayezisabalalise enkundleni zokuxhumana ezadicelela phansi igama likakhomishana amaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. UNaTshundu uthe inkantolo yamnika amahora awu-24 uMathibeli ukuba enze lokho. Uthe yayithe uMathibeli kufanele azikhiphe nakumawebsite kanjalo nakwabezindaba ezi-online. Wabe seyalela nokuthi angaphinda asola uMkhwanazi ngezinsongo ezingamampunge. Waseyalela ukuthi akhokhele zonke izindleko zabameli. UNaTshwenda uthe izinsolo ezahlisa isithunzi ezenziwe uMathibeli bezingangcolisi isithunzi sikaMkhwanazi kanjalo nombuso wamaphoyisa KwaZulu-Natal. Uthe uMkhwanazi usamukela isinqumo sakamuva senkantolo wathi siyisifundo esibalulekile kulabo abavele bedicelele phansi isithunzi sabantu ngaphandle kobufakazi. UNaTshunda uthe ukunqoba noma-ke uNaTshunda uthe lokhu kunqoba kwazakhamuzi zase-Afrika eziwugcinayo umthetho ezingayingeni yobugebengu futhi eziphupha ngezwe elinganabugebengu. Uthe nanoma ubani angasolwa kodwa ukwehlisa umuntu isithunzi akufanele kube yingxenye yempikiswano. Uthe umthetho owawo wonke umuntu ngoba ilungelo lawo wonke umuntu elikumthethosisekelo kufanele lihlonishwe ngaso sonke isikhathi. Zizwele uTshakunda eziphawulela kulolu daba. Voice of Colonel Robert Nechunda. The Durban High Court has on Tuesday, 31st March, dismissed Mr. Kelvin Mathibeli's leave to appeal with punitive costs. Mr. Mathibeli has sought to appeal a judgment which gave him 24 hours to remove all defamatory posts which he had made about Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi on social media, websites, and digital media. Mathibeli, who was ordered to pay all legal costs, was also prohibited from making or repeating false accusations he had made about Lieutenant General Mkhwanazi. The defamatory, assassinating allegations made by Mr. Mathibeli had the potential to tarnish the image of both Lieutenant General Mkhwanazi and the entire police service in KwaZulu-Natal. Lieutenant General Mkhwanazi has welcomed the judgment, saying that it is a valuable lesson to loose-tongued individuals who recklessly defame others with no proof. This victory is for law-abiding South Africans who denounce criminality and aspire for a crime-free South Africa. Anyone can be challenged, but defaming a person should not be part of the debate. The law is for us all, and everyone has constitutional rights which must be respected at all times, said General Mkhwanazi. I-Democratic Alliance inqumele iNkatha Freedom Party ukwayekatiki ukuba
isukumela inkohlakalo edlalubu komasipala abangaphansi kwayo uma isafuna baqhubeke ngokubusa ngokubambisana. Umholi we-DA KwaZulu-Natal uFrancois Rogers uthe babhalile i-IFP ngenxa yokukhathazeka ngenkohlakalo edlalubi komasipala bayo. Uthe uma i-IFP ingalethi uhlelo olucacile lokulungisa izinkinga ngeke isekele isabelomali somasipala lapho bebambisane khona. Uthe inkohlakalo ikhungethe kakhulu umasipala waseNewcastle nakuThukela District Municipality. Uthe eNewcastle kunezinsolo zenkohlakalo, kuphathwa kabi imali futhi nama-Hawks asebuye kophenya ngokunikezwa kwamathenda. Uthe uThukela izinto zimbi kakhulu njengoba inkantolo isivala ama-akhawunti asebhange kamasipala ngenxa yokungakhokhi izikweletu. Kukhona-ke ukungaboni ngasolinye phakathi kwabaphathi futhi abantu abaningi bafuna abaholi bebhekane nezinkinga zabo. Naphezu kwengcindezi evela kwi-DA, akukho izinyathelo ezithathelwe umphathi kamasipala uLangelihle Jili. Usihlalo we-DA othukela uTains Janse van Rensburg ugxeke kakhulu indlela i-IFP ephethe ngayo imali. Uthe i-IFP izama ukufihla amaphutha ayo ngokukhuphula amanani ezinsizakalo zabantu. Isabelomali sika-2026-2027 siphakamise ukukhuphuka kwezintengo yamanzi nezinye izinsizakalo kuze kufike ku-20%, yize abantu bengatholi amanzi njalo. Uthe abantu abaningi sebephoxekile yingakho bengasakhokhi. Izinga lokukhokha lehle lisuka ku-60% ngo-2021 laya ku-40%. Uphinde wathi kunezinkinga eziningi ezifana nemalimboleko engekho emthethweni, ungalandelwa kwezinqumo zenkantolo nokwanda kwezikweletu. Unike usomlomo wasothukela amahora awu-72 ukuthi alungise izinkinga ezithinta izinqubo zomkhandlu. Sesiphetha. Babalela ku-100 abantu abalaxaza izinto ezisemqoka empilweni yabo baqoma ukuyohlala eDabango kwamaphumulo lapho bethi baphilela khona umbuso wezulu. Lo mphakathi oya ngokwanda inyanga nenyanga uzibizwa ngokuthi abafundi bakaJesu. Wakhe endaweni ethe qekelele abayiqamba ngokuthi ikhaya labafundi. Ngesikhathi Siyaviva TV1 ihambela kule ndawo, laba bantu bebeqhubeka nemisebenzi yabo yosuku. Kule ndlela esesiyikhethile bathi sebehlukene nezinto eziningi kubalwa kuzo ukulaxaza imisebenzi, bayeka amabhizinisi abo, bayeka imishanguzo ama-ARVs, nezingane zabo zayikiswa izikole ngoba sebelandela uJesu. Abanye abasenawo amaselula kube nabanye sebezigqaja ngokuthi abazihlanganisi-ke nocansi. Banendawo enkulu amasimu lapho betshala khona izinhlobo ezihlukene zezithelo. Kukhona imfuyo kwabakutshalile, kukhona obhatata, amadumbe, amagwava nokunye okuningi. Indawo yabo ibiyelwe ngocingo yavalwa ngesango. Akulula ukuthi uzingenele nje. Kunezakhiwo ezahlukene ngaphakathi okuyizindlu abahlala kuzo. Uma ungena ngaphakathi ukhangwa yibona abafundi bakaJesu bephithizela benza imisebenzi ehlukene okubandakanya ukulima, ukugeza izitsha, ukuwasha izingubo, ukushanela igceke nokunye okuningi. Bona uma bebingelela ngisho nengane encane bathi makabonge uJesu uyabusa, uyinkosi. Kulaba-ke kukhona abantu beminyaka ehlukene kusukela ezinganeni kuya kwabadala. Bonke bayazigqaja ngokuthi balaxaza okuthile ukuze balandele uJesu oyena yedwa. Umfundi Vusumuzi Sibiya ongumsunguli wale ndawo uthe naye wayeka impilo ayiphila wakhetha le ndlela entsha. Uveze ukuthi wayesomabhizinisi kodwa wavala amabhizinisi akhe wancamela ukulandela le mpilo entsha
echaza uthe inhlosonqangi yakho konke lokhu ukufuna ukuthula emoyeni nasenhliziyweni. Uveze ukuthi abantu abathutheleka kule ndawo bavela ezingxenyeni ezahlukene zezwe. Abaningi uthe basuke behlatshwe izivangeli lokufuna ukuthula elishunyayelayo nasezinkundleni zokuxhumana. USibiya uthe akekho ababizile lapho abantu kodwa baqokwe nguNkulunkulu uqobo. Uthe uNkulunkulu uyazakhela isizwe sakhe esinokuthula nobungcwele. Abanye babafundi bakaJesu ababebukela bengenankinga ngempilo yabo entsha. UNkosikazi Thandazile Mvelase uthe usuka eMaoti eNanda uveze ukuthi uyazigqaja ngokuyeka ukudla amaphilisi okusibalisa igciwane lengculazi ama-ARVs. UThandazile kuveze ukuthi sekuphele iminyaka eyisikhombisa engayi nhlobo ocansini ngoba usekhohlwe nokuthi ukuya ocansini ungashadile kuyisono. Udalwe nokuthi ngisho umakhalekhukhwini akasenawo ngoba kwawona awudelile. Nemali uthi akanandaba nayo. uNkosikazi Sibongile Mkhwanazi uthe udabuka esifundazweni Mpumalanga uthe naye ubephuza amaphilisi okuthithibalisa igciwane lengculazi. uNtokozo Mkhize waseMlazi uthe besethathiwe eNyuvesi yaseCape Town iyokwenza i-Computer Engineering kodwa wakhetha ukuzophila ekhaya labafundi. Lesi uthe yisinqumo esinobuhlakani kunazo zonke akazithatha empilweni yakhe sokusabela uma ebizwa kuNkulunkulu. uNtokozo uthe akasenayo nentombi ngoba akasiboni isidingo sayo empilweni yakhe nokuthi izomsiza ngani. Kunevidiyo eveza abafundi asebehlala kule ndawo beshisa izitifiketi zabo zezifundo ngoba bethi ngeke bezisebenzele abazidingi. Sibheka lapho-ke namhlanje ngethemba lokuthi uzozithola izindaba zeSiyaviva TV1 ngokuzayo. uJesu Kristu inkosi, bazalwane nonke emhlabeni wonke siyabingelela egameni likaJesu. Ubaba uvusa umuzi Sibiya kwamaphumulo sihlele ekhaya abafundi. Isizwe ke lesi sombuso kaNkulunkulu. Isizwe lesi esiphethwe ezulwini. Exodus 19 verse 6, First Peter chapter 2 verse 9. Ukhulunywa ngesizwe esingcwele. So ke akwazeke ukuthi emhlabeni wonke kunabantu emhlabeni wonke abazelwe kabusha abasindisiwe abakholwa uJesu Kristu yena yedwa. Bawumbuso bayisizwe sikaNkulunkulu. So ke labantu uNkulunkulu bonke baqoqe ema province ahlukene eSouth Africa nakwamanye amazwe angaphandle kweSouth Africa. Abanye abekho ke lana ke bakhona abangekho badele konke, badela imisebenzi emihle behola kahle, badela imizi yabo emadolobheni emihle, badela imindeni yabo emihle bathandana nabo abayithandayo, badela ama-university, badela izikole, badela amabhizinisi. Beza le ndawo indawo ekhethwe uNkulunkulu ukuba sifunde ngombuso kaNkulunkulu siphinde futhi sisebenze ngombuso kaNkulunkulu. Abanye badela amaphilisi badela ama-ARVs amaphilisi azinhlobonhlobo ahlukene sebekhathele ukudla wona. uJesu wabaphilisa nje ubabone nje bayaphila egameni likaJesu. Abanye badela ama-high school, abanye badela ama-primary ngenxa yombuso kaNkulunkulu. Akekho umuntu obabizile nje abantu babona bebangaka nje bevela konke ama-province eSouth Africa namazwe angaphandle babizwa baqoqwe uNkulunkulu balethwe uNkulunkulu lana. uNkulunkulu uyazakhela isizwe sakhe, uyazakhela abantu bakhe. Mawufunda iBhayibheli umlando kaNkulunkulu ubethanda uNkulunkulu baphakathi kwabantu. Akabonga uJesu Kristu. Igama lami uNtokozo kaMkhize, usuka eMlazi eDurban. So njengamanje ngomunye wabafundi abahlala la ekhaya labafundi abadele konke ngenxa kaJesu Kristu. So ngomunye wabantu abebe acceptiwe nami odela isikole, bengi-acceptiwe University eCape Town eCPUT. Bengiyowenza i-computer engineering. Sengithole i-rest, sengithole yonke and everything. Sekusele nje ukuthi
ngihambe ngiye eCape Town. Ngase ngithola leli ivangeli lokudela konke. uNkulunkulu wangambulela ukuthi kumele ngidele konke ngilandele yena yedwa. Ngase ngathatha isinqumo sokulandela yena, ngishiye konke njengoba ngila ekhaya labafundi ngizofunda ngoJesu Kristu yena yedwa, ngidele konke. Ekhaya bayazi ngabachazela ba-aware of lesi sinqumo engasithatha. Amen. Mkhulumwane Herbalife sakha ekhaya products. Siyahlola, siyelapha, sibuyisa isithandwa sakho, sibethela uthando, sinenduku yokuqonywa, umuthi womsebenzi nomuthi wesikhundla. Nomuntu wakho siyamkhiya, senza nokunye okuningi. eThekwini siku114 Joslovo, eGoli siku-Chris Street Market Building. Sithinte ku-065 929 1574 noma ku-079 710 8120. Mkhulumwane Herbalife sakha ikhaya.